Phambili mathe ngikhetha phambili. Phambili ngomafutha khona phambili. Yayizingoma kababa kuyashaya kanjani? Ah, khona. Yeah. Umtholile umfana? Ngimtholile. Usendlini njengoba ngikhuluma nje. Yakulandela. Nkosi yami. Macele. Yebo Gcwensa. Angiqageleke. Ulana nje uzosula isikoloto sakho. Khona angazi noma uGcwensa uyakhumbula yini ukuthi angafika ngeledlule ngizokhuluma ngendaba leyo khahlamezeka sekhahlamezwa izikhukhula. Ngikhumbula kahle kamhlophe Macele. Ungithembisa ukuthi ngalo leli langa lanamhlanje uzozosula isikoloto sakho emva kokuvuna lokho wasala. Yebo kunjalo impela. Angithembeka uzile ngezaba la. Hayi angizile ngezaba ukuthi nje wena Ntimande empeleni izinto zami ayihlangani kahle. Ngiyobe sengiyaphoqeleka-ke Macele ukuthi ngibambise phela ngendlu le yakho owayishiyela ubhekane. Ngiyathokoza Macele. Hawu. Hlehle. Mama, Uphethe indlovu. yebo mama. Yazi kunesitambu ke sila. Uzothi ubuya naso-ke. Ikhona esizokudla. Sanibonani. Hawu yebo mfana wami. Njani? Uyaphila mama? Ngiyaphila baba. Uyagogo. Siphathele inyama yenkukhu. Siyabonga. Mama, ngayipheka khona manje? Khetha nje amaqasha ambalwa. Ma, phela namhlanje usuku lwami lokuqala lokhona. Hayibo. Kanti isikhathi usebenza lapha esitolo sikababa uDladla wawuyini? Noma leyo mali wawuyintshontshile yona? Kahle. Phela ngifuna ukusho ukuthi umholo wami wokuqala emsebenzini okuyiwona wona. Uyajabula? Hawu mhlaba. Imali engaka. Yazi into engizoyenza, ngizoya ngale rondweni kagogo ngiyishisele impepho. Ngenzela ukuthi mangabe usufuna ukuyisebenzisa ukhululeke baba. Cha ma. Le mali lena bengikunikezele ukuthi sikwazi ukuthi sicoshacoshe izinto ey'ncane la endlini. Hayi, ususize ngokwanele ngane yami, le eyakho le ukuthi nje uyijabulise. Cha ma. Ngiyasazi inkinga obhekene nazo. Umashonisa ngapha. Nezinye nje izinto ey'ningi kakhulu. Ngithe nje ukutomula lapha emalini yami yokugibela ngenyanga ezayo. Kulungile-ke. Hlehle. Mama, Umentshisi ukhona? Ebo ukhona ngale rondweni. Naso isipho sakhe ngikuphathele sona. Hamba uthenga lezi zinto zenu, yini lezi zinto zenu yini? Yini obhamfoqo Ngiyabonga mfowethu. noma uphapha nje. Babonisa ukuthi ubani inkosi kaMaskandi. Nkosikazi, ukuhlupheka kusukela namhlanje kuphelile. Siyabonga baba. Shane, ukuthi ufuna ungibona. Hayi, hayi, hayi bafowethu. Yabona niyangithusa ke manje. Hayi. Sikhumbulela ikhehla lethu nje, akonakele lutho. Hayi, akulungile Shane, ngizwakala kodwa nxephephe bafowethu. Hayi, kulungile. Akusona-ke kodwa isizathu enginibizele sona lesi. Ngisacela ukuthi ningisize khona ngizokwazi ukuthi ngitshale amagabishi. Khona nje lapha kuleya ndawo. Shane, ngathi kushisa kanje. Futhi sothini makuphinde kufike ikhukhula futhi? Sona sikhathi esikahle kakhulu lesi sokuthi sitshale. Yabona mina nomphembe kaSompisi uGodidi. Bekuyisona sikhathi-ke lesi bese sisebenzisa uma sifuna ukutshala. Yabona imvelo, umhlaba akusoze kwayeka ukusikhiqizela. Shono, siqala kephi? Cabanga ukuthi lapha ya. Cabanga ukuthi yona ndawo ke leya esikwazi ukuyisebenzisa ukuthi sitshalele kuyona. Yabona sheni lami lasiyakhona sheni lami. Lapha sheni kuzobe kugcwelile. Hani kugcwele wena ingane zazo zonke igodi zakwaNongoma yabo. Ilapho wena sheni wena kumele khona ushaye khona ikhanda. Sheni ushaya ikhanda. Ngiyakwazi phela sheni. Sheni lami ngiyakwazi sheni. Awusayikhumbuli sheni. Wethe sheni lami uyazi. Yabona uma sifika lapha yona sheni. Sizobe kuthule kuthena. Bonke labantu abadlala umaskandi. Hey nami bese ngisafuna ukuyitholela noma nje. Noma nje. Mina ngisazi-ke manje. Hayi mngane, inkinga ziyagibelana. Yini, sekwenze njani? Umaqeda usakude kakhulu. Futhi khane ngitshela manje ukuthi mayesuka. Ngathi kuyasicacela ke mina ukuthi sisazobhadla la. Ukhulume ama-hour futhi awu-2. Awungeke ngikwazi mina ukuhlala amahora amabili. Sewenze njani nje kodwa nkosi yami? Mina ngiyazi. Yazini, asimise abantu la khona umuntu ozosiza. Ah mngani abantu esingabazi. Athi ngenze kanje mina ngizofonela umzala wami Bonga uyamkhumbula ngithi. Uhlala khona la kaNongoma. Yena umuntu mhlawumbe ungakhona ukusisiza. Awubumthinta-ke nami ngeke ngibheke ukuthi kwenzakalani la. Bonga impela. Kukhona engingakusiza ngakho. Ngiyalazi ibhadi nje angazi. Ngicabanga ukuthi ithali liphantshile. Oh, okay. Ngisacela ungibambela la khona. Yebo. Cha ngendlela ukuthi khona ngizokwazi ukugoba kahle. Ithaya libhanjanga. Imoto nje iphoseke esikhisi. Oh. Ngiyakuzwa. Maduku. Ngizocela ungisize. Wona wona. Sanibona bobhuti. Mfowethu. Bengisacela nisibhushise. Faka isandla nje. Ngizobeni. Ngizobeni siza ngami la ngaphakathi. Ngabe yonke into ihamba kahle la? Ya, ngathi kuzosheshe kulunge. Hayi, hayi! Shaya, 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 shaya! Awu, Niyaphila bafethu? Siyaphila. Manje ubuyivusa kule mpahla. Hawu, womhlaba owathula ngokubingelela wenze njani? Yaphila zakhele mfowethu. Indaba usasele angani bathi ubani ubuhle namanje? Hayi, khona entsha-ke manje. Ubani lo? Nangu lona ogqoke ingubo engathi kudala. Cha. Injisi langempela ke leli. Mngani, mngani, nanguzulu, nanguzulu. Oh manje ngenzeni? Kuyofanele sihambe la ngaphambi kokuthi akubone, uzokubukisa nabantu lana sambe. Angisabi phela mina uzulu. Hayi yena mngani, uyakuhlengiwa sambeni, yena sambe. Awu, awu, awu. Hey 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 wezulu, hey boy bafana Zulu, hey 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 wezulu, yini lento oyenzayo mfana wami? Kunesikhathi nomzuzu kuyo yonke into, akulona ithuba lakho leli. Wo baba wo, akekho umuntu ongazi ukuthi abafana basoluni bangamasela kabi laba. Naduma ngengoma kamafutha efene man. Bazokhuluma udoti wena, ngizwa ngithini kwani, bazokhuluma udoti ngegama kababa. Sokwesizwe ke namhlanje. Maphuma nawe wena. Hayi hayi. Bafana. Unofakazi namhlanje sokwesizwe. Yabo leso sidimdim leso mafutha emfene. Sambe sithi ubaba wantshontsha ingoma yaso ngoba nakho sifuna udu. Ubaba mntwana. Ubaba ungcono kabi ngomculo kunalomafutha emfene wena. Ubuso benkosi yamaskandi. Futhi akekho umuntu ongakwazi lokho, nawe kuzokufaka la ekhanda lakho lokho. Inkosi kaMaskandi Zulu. Kunjalo. Ungangitshela ngempudane wemhlaba. Awusondele la wemhlaba. Awungitshele lona ukuthi bangamasela laba. Baduma ngengoma kababa wakho laba. Sani udumo thini? Sazini isihlonono lesi. Ngitshele emhlaba. Awutshele mina ke wena. Ubaba wantshontsha leni ngoma yisho. Yazi wejabu. Kuna zonke izinhlangano lezi ezihamba ibhedula imigqomo la emnyango. Nazo ziyalazi iqiniso ukuthi kunjani. Kunjani namhlanje? Kodwa ke kunjani namhlanje? Ngoba usuvele wamemfuka nje mfana njengamafinyila, ngizosala nje ngikutshela iqiniso. Yabona ubaba ngale nkathi esaphila wakwamtshela uyihla ubusobengo ukuthi akanalo ithalente kwezomculo kamasela lawa. Athini kini? Ubaba wakho waphendula imbungulu. Walimunca lonke igazi likababa. Walimunca yonke imizamo kababa. Wathatha udumo likababa waliphendula olwakhe. Baba wasebenza sonke lesi sikhathi sisebenzela thina, ubaba wakho wakuthatha konke lokho. Waba nenhliziyo yobunja. Urhobholo. Thola minyoko. Yibona lokho-ke kuphela mina bengikwazi. Sasho, kunjalo mhlaba. Yazi nguwena ngabe ngiyathula-ke. Nomfana usike ekhanda wena. Khombisa ukuthi bafana basolunje benzani. Uqonda ukuthini ngothi akusile ekhanda? Usile ekhanda nje. Kahle wena. Ela lana ke. Webafana, akuliwe la. Yey! Hey! Yey! Angishiye bafethu, kunomsebenzi obalulekile efuna ngiyowenza. Ngizongithinta uma ukuthi kunento eniyidingayo. Zakhele. Ngiyabonga bafo. Khululeka mfethu. Khululeka. Ngibona ukuthi ukusa kwewaziwa yithina. Kusasa siye emaphoyiseni. Angisiboni nje ukuthi isidingo sokuthi siye emaphoyiseni. Hayibo, kusho kanjani lokho mhlaba? Lo mfana kaButhelezi kufanele ajeze ngalento ayenzile. Cishe wakubulala. Futhi nje umndeni kaButhelezi nje usungimi la. Angifuni ukuzwa lutho nje ngawo. Ngiyacela mama. Besingakwazi ukuthi sibuye silumane indlebe ngalento ngelinye ilanga. Njengamanje ngiyaqaqanjelwa. Ngisacela ukuya egumbini lami khona ngizokwazi ukuthi ngifike ngiphumuze uhlangothi. Ngiyacela salukazi sami sobuye sikhulume ngalento. Nje ungambeza. Cela ungisize ngendlela. Womhlaba. Mina lento oyishoyo mfana wami angizwa kahle mfana wami. Ma ngiyacela siyekeleni lento. Sengibamba. Mfana wami. Uright kodwa? Right ma. Fanele ngabe sekukhathaza ngomfana nje mina hayi. Wena ngiyabona ucabanga ukuthi ngesikhathi sokudlala. Baba, angithi leza intothoviyani lezi. Ade khuluma wonke udoti lo ngegama lakho. Anginamsebenzi ngalokho. Baba uMdletshe. Yini esingayenza ukukhipha umfana wami la? Kumele ngikhulumisane nomphathi wami. Angeke kube inkinga lokho. Mina nginganibonisa ukuthi aniyoxoxisana nomndeni walomfana. Wakabani mfana? Umfana umhlaba Ntuli, lo ozalwa uBhekani. Ukwazi into ozalwa kaBhekani? Bafana bebaningi kangaka? Yehlisa umoya nje. Sizosithola isixazululo sale. Kanjani? Angike Ntuli mina. Angilibhadi nje la. Wena. Dilikelwa ijele. Akho ngane izodilikelwa ijele. Ngizoya mina. Ngizokhulumisana nabo. Manje ke sheni lami. Uzoyiyeka kanjalo nje lentsha uZulu. Icanasele. Icanasele uNongoma, icanasele uLundi. Sithule sibuke. Umfangana abantu bomthetho. Ngeke ngize ngilivule icala. Uma ngivula icala amaphoyisa azokwazi ukuthi mina mase ngiyiphindiselele. Hello? Uphume uthe ufonile wathi wena uthola ifoni yami. Yebo, hayi lukumina nkosazana kodwa besingahlangana khona ngizokwazi ukuthi ngikunikeze. Hayi okay, singahlangana. Ima ke wo. Awukho yini kanti wena esibhedlela ngizwile phela ukuthi bakugwaze kabi kabi. Oh hayi. Hey, hawu usuyazi hayi cha indaba ihlala phansi isaba amazolo. Phela thina sihlala emakhaya nje into encane nje yenzakala vele kuyindaba enkulu. Hayi kulungile ukuthi ngike kuphole nje namhlanje. Mhlawumbe singahlangana kusasa. Kunjani eNongoma Plaza? Yaba ngiyayazi futhi ngathi kuzwakala kuhle kahle kakhulu. Ngowani? Hayi u-right kakhulu wani. Hayi okay, ngizokubona kusasa kube ngcono. Oh hayi, okay nkosazana. Yehlisa umoya. Hawu. Siyolanda ifoni kuphela ngisho lapha. Hayi kahle. Hawu. Majuba mfethu, majuba, majuba, majuba. Isipedi mfethu asingene phakathi mfethu. Khona phela sizokwazi sibuye nenhlabathi. Mase sithi bhungu umanyolo, mase sesibhubhuzela umanyolo ngaphezulu. Awuzozwa into ezoqhamuka lapha. Qinile inhlabathi. Hayi hayi shaya. Azo. Suka luhle. Abambe geja ngathi ubamba unodoli manje. Ngiyenza nje kodwa mfowethu sengikhathele mina. Majuba. Yini manje le? Yazi nami angazi. Themba ukuthi akusona isidumbu somuntu lesi. Ngimangazi into oqeda kuyenza. Ngiyaqala ukubona umuntu omuhle kanje. Oyiyona nto nina abacule niyitshela lezi iy'ntombi zenu leyo. Mina-ke igama ngobhekani ngwakantuli. Uvakashile. Kanjani nje ukuthi unginikeze inamba yakho? Hayi. Ngebhadi-ke mina ngiyikhiphi nabaculi noma ngabe kuthiwa bebechaza kangakanani lapho. Ubani? Uvakashile. Kangena ma. Sanibonani. Sawubona ma, unjani? Ngikhona. Angazi noma bengamthola yini mama la ekhaya. Oh, ngizokubizela yena. Mama? Khona umuntu oze kuwena. Ngiyaxolisa ukufika sekuhlwile. Oh. Asiphumele ngaphandle. Bengiyobheka umfana wakho lapha esibhedlela. Angitshela ukuthi udischargiwe. Unjani? Hayi ebengenalutho yini ngaphambi kokuthi agwazwe. Ngingakusiza ngani? Ngilana bengithi mhlawumbe besingaxoxisana sibone ukuthi singayixazulula kanjani lento ngaphandle kokho. Ngoba nakho ufuna ukuvikela umfana wakho. Cha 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 cha, cha ngisho kunjalo. Bengithi mhlawumbe njengemndeni singahlalisana phansi sibonisane sibone ukuthi singayixazulula kanjani lento ngaphandle kokufaka. Lula. Ixazululo la ukuthi umfana wakho aboshwe ngoba ulimaze owami cishe wambulala. Ziningi. Akusho ukuthi ngoba nakho oyise babe yizitha. Manje owami umfana sekufanele ijeze ngalokho. Ingakho umyeni wakho wabulala owami ngithi. Ngimisele ukuthi ngikhokhele zonke iy'ndleko zasesibhedlela. Angisho noma isiphi isibhedlela. Khuluma ngo-private. Ngoba nakho nina ninemali nithenga konke. Ngifuna nalokhu ukuthi nikuthenge kuthuleke nje kanjalo. Angizami ukukuthenga ngalokho. Angikuthathi ukuxolisa kwakho. Siyohlangana ecourt. Into ozongisiza ngayo nje ukuthi ngiphumele emzini wami. Angeke ngilivule icala. Awu ngiyabonga mfana wami. Usangene wena, usangene lo. Lo mfana cishe wakulimaza, cishe wakubulala. Bekuzokwenziwa njani? Ma singakwazi ukuthi siyeke yonke lento idlule. Ikhona kodwa indlela esingenza ngayo ukuthi siyeke yonke lento. Ayikho ngawe wedwa lento. Ake kuthiwa lo mfana bekubulele. Ubani bezohlupheka? Kodwa nangu khona nje akade. Shut up! Ukhulumani? Usala, phuma, hamba, hamba. Hawu. Phuma. Uletha ubuthakathi bakho la nimithwa kaButhelezi emzini wami. Phuma, hamba. Wena ubazi abantu baButhelezi. Akuyona indlela yokukhuluma. Ngoba wangamvulela icala. Ake kuthiwa ngelinye ilanga niyahilizisana. Uyagwaza futhi uyafa. Ukhohlwa ukuthi ngeke ungizelele. Angisabalike yokukhala. Suka endleleni yami. Ngizodinga utshwala. Sengathi izinto ayihambanga kahle. Somele silindele impi. Labantu bafuna ukuprove ipoint ngoba bayitshela ukuthi wena unesandla ekufeni kwaBhekani. Mina angihlangene nokufa kwaBhekani mina. Ngingathi ngimbulalelani ngoba yimina umaskandi owu-number 1. Ukuchaza ukuthi bayakusukela wena mnyeni wami. Awungikhona. Angisho njalo. Ngicela ukhululeke ngoba mina angihlangene nalento yokufa kwaBhekani. Angishongo njalo. Ngiyabonga. Engicela kuwena ukuthi sikwazi ukusiza umfana nje obebhekane necala. Yes. Usuyayibona imisebenzi yakho? Wena uhudulela igama lami odakeni. Ngifisa ukuthi bekuthole necala lokuzama ukubulala. Ngoba ukubhadla ejele iyona nto yokusiza ukuthi ukwazi ukusebenza nengqondo yakho manje. Hayi ngiyenzeni mina manje? Suka. Zulu. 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 Njalo njalo hlezi ngisukela. Ungayikhathazi wena mfana wami. Ayikho ingane yami eyoke badle ejele ngisaphila uyezwa. Mina ngiyenzeni nje bekhuluma nami kanje? Ungamnaki ubaba wakho. Sathukuthele kwamanje. Kodwa ngizompholisa. Uyezwa? Hayi. Ngiyezwa. Ngiyajabula ukukubona nje uphila umqemane. Ya, iyaphila mfethu umqemane nje. Bengisacela thatha lento ebengizoyilanda phone yami. Oh, hayi. Angiyona inkinga mfethu ukuthi ngizifoni yakho yawa. Kodwa nawe uma uzovuma nje ukuthi nginikeze inombolo zakho zocingo. Mhlaba ngeke ngikwazi. Ngobani Hlengiwe? Uyambona lo mfana lokugwazile. Zulu. Ya yena. Indoda yami. Futhi-ke soshada nje maduze. Usho uZulu Buthelezi. Indoda yakho. Ngiyabonga sizosala kahle. Yabona-ke le imnandi, uza kahle impela. Cha uphinde ungidlalele phela futhi. Ukuhlupheka kusukela namhlanje kuphelile. Siyabonga baba. Nkosikazi. Umhlaba bekade ecela nje kokufisela inhlanhla ngaphambi kokuthi uyogibela isiteji. Khuluma. Engabe ubaba uzodlala yiphi ingoma emnqameni? Ngizoyidlalela wena mntana. Qinisela mfowethu. Phephisa. Cishe wakubulala yazi lo mfana. Lena nje akuyona indawo yokugwaza noma ubani uma efuna. Kubuhlungu ukuthi ubaba wethu akasekho. Ukuzivikela esimeni esifana njengalesi. Ufuna kuvikelwe mina. Hayi bo mhlaba. Mina njengamanje nginakekela leli nxeba lakho. Okusho kuhlukile kunalokho kushiwo wena. Yazi ngiyafisa ngabe ubaba besakhona. UZulu bengeke nje aze alinge nje agwazi. Khuluma iqiniso mfowethu. Ngiyabanyanya abantu abafana njengaye. Abacabanga ukuthi bengenza noma yini nje kubani bese bephunywa kanjalo. Kodwa ke uphethe usisi wakho omncane uzokunakekela. Sonke. Sure boy. Hayi mfethu. Lalela ngivaleliwe la. Ubaba ngangibulala ke mase kuthiwa ngiyaphuma nje noma nje ngizama. Kanjani la? Hamba hamba nje manje. Hayi babusana babusana babusana. Imamo. Piki piki babhelana red and black. Mfowethu. Mina ngiyangazi nje nawe. Uyazi nje nawe. Sekunjani nje? Ngiyaphila bhuti njani? Uyazi umuntu adinga kanjani abantu abafana njengabo. Ngikhuluma nawe nje khona umusic video ngizowushutha khona la. Khuluma nawe. Phone call engenayo njengoba. So mina ngibambe. So besikhuluma ngempela ngiyabuya manje. Ngiyabuya manje. Thulo ukuphi? Angizange ngikutshele ukuthi uhlale la endlini. Yadaba ungalaleli. Ma, bekubhora lapha. Oh, usho ukuthi uyogwaza abanye abantu-ke manje. Lalela la. Uma ungabuyeli ungakapheli u-30 minutes, angifuneli lutho elizokuhlanganisa nawe. Uyangizwa? Ngiyeza njengamanje. Sendleleni. Yawena, phuma! Beka le. Ivale nje. Hey wena, hey. Gijima manje. Ha. Hey phansi. Shit. La le nje. Wenze njani? Bambe, bambe. Sonke isikhathi sokuthi usho umthandazo wakho wokugcina. Sebekulindile okhokho bakho kwela mathongo mfana. Esaba maqala. Dula Fusek. Yes. Bawumthofi. Cha, mfesi mayenze lento. Mayenze lento uzosiya nombulali. Webafethu, yamuzwa lo muntu ukuthi uthini. Akuwena ofuna ukungibulala. Iso. Iso. Mhlaba, wamdibanise nabakubo. Hayi. Kuthi ngangazama ukubulala mfesi. Mayenze Hey, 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 Mhlaba, senikhulume kwanele. Faka lo muntu umthofi. Mayenze lento mfesi. Dubula lo muntu mhlaba.